ababukeli usiya ngegugu lo ngithanda ukumbelela ngesikhathi. Ngiyathanda ukumdlalela isiginci nje kancane yabo. Kune-album kodwa ezayo-ke ihloko esithi Cash King esendleleni nje ezoba khona maduzane. Engicabanga ngizoyithola before November. Kodwa-ke sikhumbuzane ukuthi usiya ngegugu bani uqale nento enjengaleyo. Singathi niyazi khona ithi Ntombi Qobela ama-2000 Ntombi Qobela ama-2000 Ntombi yami Mhlazana unengoma engathi idume kakhulu ethi ngikhumbula uma wangizalayo iculwa kakhulu emhlangeni nje nendawo njengalezo. Ngicabanga ukuthi bayayazi kodwa bazi ukuthi kabani usiya ngegugu lo muntu. Mina ngikhumbula manje ngizothatha zibe mbili nje ngicabanga ukuthi nizozazi connecting King mina kwenye.
imbali engandidlalela yena. Ekuyiloko-ke yabo kakhulu implement engisidima iphuma sesizohlangana la kudlalwa khona imidlalo eningi noma la kusetshenziswa khona ngalo ma-performances ngiyabona.